Kuhlelo kwintokozo ukhuluma nawe kwi-channel yabo ku-personal ye-channel iNyoflix. Okubalulekile nokufanele nisicela kwena ukusubscribe, ukulike, ukuba imember ye-channel, ukunikela kwi-channel usensaka indlela ongayisebenzisa ukunikela. Kuyasithokozisa, kuyasikhuthaza uma sibona abantu bephonsa iJazz Vivaneni. Kuyasikhuthaza ukubona abantu besubscriber. Yes, abantu ababuka ama-video okusiphatha kabi lokho. Kodwa-ke namhlanje asikusho ukuthi-ke inamba isenze kuphela kusongo 9 ekuseni ka-5 ntambama kakhulu yiba umuntu ongumlandeli wale channel. Uma ungayena ungayisebenzisa inamba sibheka la usiphumele uphumelele Shando @phumelele Shando. Uthi sawubona phasa ngicela ukubuza ukuthi buphi inkomo zisegcekeni. Akena yedwa kubuza la ngenkomo zisegcekeni. Kukhona umfutho omunye wekunene naye ke wabuda la ngenkomo. Disegcekeni tininingi tinyenti uyaletinyenti ngiyazama so yini igceke indawo ebiyelwe eyomuzi yasekhaya. Shuthi makubiyelwe nje kubiyelwe ngaphakathi kuthiwa isegcekeni ngaphakathi komuzi. So usho lezi inkomo bezidla ngaphakathi kwegceke. So kuba khona kwenkomo ngaphakathi kwegceke noma ngaphakathi kwesibaya kuzoba into eyodwa efanayo. So number 1 uma uphupha la inkomo kuwuphawu luhluma zisegcekeni, lusho ukuthi izidalwa zizinzile futhi zihleli kahle ngaphakathi kwalowo muzi. 2 omunye angayibheka kanje angathi ke uma uphupha inkomo uphawu luhluma zisegcekeni, lungabuye lusho ukuthi ke izidalwa zingenile ekhaya uma kungukuthi ke nisanda kuzifaka ngaphakathi kwalowo muzi noma nike nasifaka esikhathini sedlule kulowo muzi. Number 3 omunye angabe sethina cha uma uphi inkomo kuwuphawu luhluma zisegcekeni ngoba lokho kungakhomba ukuthi kungenzeka umndeni uhlalisene kahle futhi unokuthula noxolo wona nje siqu. 4 omunye ngabe seyibuka kanje lento ethi uma uphupha inkomo kuwuphawu luhluma zisegcekeni lingabe likhomba ukuvuseleleka kwengcebo nokuchuma ngenxa yomsamo omuhle nohlambulukile. Kungenzeka ke umsamo omuhle futhi uhlambulukile lokho kuzobe sekuletha ingcebo yokhokho omkhulu, kuzoletha ukuchuma okuvela kokhokho bakho. 5 ake sithi ke la uma uphofula inkomo omunye ngathi uphawu luhluma zisegcekeni kungabe lokukhomba ukuthi uzobusiswa ngengcebo wena, uzobusiswa ngempumelelo enkulu. So asivale kanjalo ngomhla ka7 kuSeptember okuwumgqibelo olandelayo kuzobe kunenkonzo yamanzi esiyihlelayo la nomkhulusomashi izobe ila eGoli. Uma uthi uyafisa ukuba ingxenyayo qinisekisa ukuthi uyabhuka isakhe space ukuthi ube ingxenya lenkonzo yamanzi. Kulizobe kwenzeka into ethinta amathunzi, into ethinta ukuhlanjulwa kwabantu, konke lokuthinta amanzi nesidingo samanzi esikuwe. Lenkonzo qinisekisa ukuthi uba ingxenyayo. Uyabhuka ngo6 clipper, uyakwazi ukuthi ngo1.5 uyibhuke ube sespaceni ube ingxenye yabantu ababe khona lapha. So siyacela ukuthi ke qiniseka ukuthi uba khona ngomhla ka7 uma around eJoburg sizobe sikhona lapha ke eMpophomeni nabathu akube kuhle. Kulela